Singongo emzini yaba unyaka singongo emzini yaba Tingasenele manxiwe nothando andalisekho lapha lakhe khona Ashila Tomat Ashila Tomat Ashila Tomat Ngisifuna isiqongo la lesila Ngisifuna isiqongo kokhumba manje ngisifuna ngifuna ngijuma Ashila Tomat Ashila Tomat Hawufumutisa Yangifuna inkunzi emava umshovu wengane Hawufumutisa Nasho lakho ngijonga mina phezulu kwentaba enkulu idukubana kade nikumthakala kwavela amafaka Asithi asikwazi ukudlala izitori Ishunga maskandi iwoke lo Ishunga maskandi Siyahliphisa nje Sithatha umuntu aphuthuma etoilet siphinde sithathe omunye siphinde sithathe omunye ngakomunye phezulu komunye Ishunga maskandi Njalo ngomgqibelo SABC 1 ngo-5 ntambama ngithi ngiyazi Njalo ngomgqibelo kunjani? Ziyakhala? Kusiphi isiteshi? Kuyiphi channel? Mzansi onjani? SABC bani? Mzansi bani? Awuzwele Buya sweet nami nomkhuhlane Buya sweet nami natali wami Ibela mina ngedwa mina Isekunyaka singongo emzini yaba Unyaka singongo emzini yaba Singongo emzini yaba Unyaka singongo emzini yaba Singongo Awuthanda moya mama mpilo Kombi simpilo uthanda moya mama mpilo Kombi simpilo Impilo Asnani papa
Umunenkinga yakho apha Thani. Mona roloni yakho Thani. Awu ngiyababona nami. Awu ngiyababona. Bona papa yenza njani Thani? Kusekwethu. Kusekwethu. Haya malunga nenkosi amalunga nedwa amini. Shamba.